bakithi kanti ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg bakithi emaqonqo. Uzothanda ukuthi nginamukele nonke ngithi namukelekile nonke ngenani ngobuningi benu phakathi kwaleli khaya nihlale phansi bakithi ninethezeke akekho bakithi umuntu noyedwa esingasho sithi phakathi kwaleli khaya akamukelekile nonke namukelekile ningene nihlale phansi nalokuthi ke bakithi njalo uma ngabe ukhona ivideo engithe nje asiqopheni bakithi so sinethemba lokuthi khona lo naloyo ozozuza okuthize khona nalo nalozothola okuthize okuzokwazi ukumsiza uma ngabe kuzama noma ngabe kwenza bakithi okay ngiphinde ke ngicela ukuthi ningakhohlwa ukuthi ni like niphinde futhi ni subscribe ni turn on ama notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo bakithi sithe iqoba phela nawe izokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena ke bakithi kakhulukazi nabaqalayo bandla ukubona leli page yenu ipage lethu ngicela nje bakithi ukubamukela kodwa futhi ngiphinde ngibakhumbuze ukuthi nabo ngokunjalo bangakhohlwa ukuthi phela ba subscribe bakithi bathene kwema notifications okay namhlanje bakithi sizokhuluma futhi ngamaphupho kahle kahle sizokhuluma ngephupho elilodwa bakithi asizile nekuningi bese sihlaziya ngendlela ezehlukahlukene okay namhlanje ke sizokhuluma ngaleli phupho lokuthola ukuthi uphuphe utshwala bakithi kodwa sobe sichaza ngokwehlukana kwalo okay ake siqale nje ngotshwala bakithi siqala ngobesintu uqala ukuthi kusuke kwenze njani uma ngabe uthola ukuthi awungiphuphe ngibona utshwala besintu ekhaya ngazi sikhona into ebikhona kodwa into engiyibonile nje for sure utshwala besintu ukuthi bebukhona noma nje ngithema ngingena endlini ngase ngibona utshwala besintu lokho bakithi singachaza ngendlela yokusho ukuthi ngoba siyazi ukuthi lo tshwala besintu uyibona abantu abadala ababuthanda kakhulu amakhehla nezakwazi abaphilona bangasekho isikhathi esiningi bakithi so singasho ukuthi uma ngabe ubone utshwala besintu kusuke kusho ukuthi abantu abadala noma basuke becela ukuthi phela phosically ikhasi xanike nigaye nathi nisikhumbule basuke bekhala ngokoma kahle kahle abantu abadala uma ngabe ubona lobo tshwala bakithi kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthola ukuthi ubonile utshwala kodwa kube khona ukuphazamiseka kokwachitheka kuwena noma ufike ephushweni noma uvezelwe utshwala besintu kodwa buchithekile ekhaya emsamo sekhaya egcekeni kodwa nje uma ngabe kakhulukazi kusekhaya cha ngibonile utshwala besintu kodwa bebuchithekile lokho singasho sithi iphupho elingelihle lelo ukubona utshwala buchithekile ekhaya ngoba bukhomba umsindo osuku uzosuka kwabaphilayo kwesinye isikhathi kukhomba umsindo osuku khona kubantu abangasekho nje ngoba utshwala ukubone buchithekile kwesinye isikhathi ke nabaphilayo ukuthola ukuthi uzobona lokho utshwala bese kusuka umsindo ekhaya bakhona ingxabano ezizoba khona ingakho kade wena uvezela ukubonile wabutshwala buchitheka abantu abadala bebezama ukutshengisa ukuthi cha khona into ekhona khona lapho ungahambi khona kahle noma kukhona into ezosuka ezoba khona engalungile ekhaya ingakho usukubona kutshwala buchitheka okay sidluleke lapho kuphinde ke futhi kuyenzeka ukuthola ukuthi omunye athi ngiphuphile utshwala kodwa buchitheke kumina noma ngibone kwesinye isikhathi buchitheka angithi abo kodwa uthola ukuthi lo muntu okubonayo kwesinye isikhathi utshwala buchitheka noma buchitheka kuyena nje kakhulukazi uchabe ngiphethe bachitheka uthola ukuthi mhlambe umakoti mhlambe kwesinye isikhathi uzobona uzozithonga yena mhlambe esemzini lapho eganele khona bese bona utshwala buchitheka lokhu singasho sithi kuyinto nayo engeyinhle kahle ngoba kusuke kukhombe edalweni ukuthi kwesinye isikhathi khona idalo uthola ukuthi azimthandisisi noma kubuzama ukubazama ukumtshengisa abakubo ukuthi kuzohamba hambe lapho athi uganele khona bese kuyachitheka kungahambi kahle bakithi ngicabanga ukuthi kuyazwakala kunjalo kwesinye isikhathi senzeka kwayena uphuphe ukugaya okukhomba ukuthi kuhle ngaleso sikhathi akusilona ke iphupho elibi lelo bakithi ngicabanga ukuthi kuyazwakala uma ngabe sibeka ngalo ndlela okay kuzokwenzeka kwesinye isikhathi uyathola ukuthi umuntu cha uphuphe uthola ngiphuza ake mhlambe lesilinganiso ngotshela besilungu nje kakhulukazi cha bengiphuza mhlambe obhiya ngaze ngadawa noma ngiphuphe ngidake ngiphuza utshela besilungu lokho kuliphupho bakithi elingelihle neze alilihle kahle lelo phupho ngoba lisuke likhomba izinkinga
ezizayo wena ezizokukhungatha kusuke kusho ukuthi khona lapho kungezohamba khona kahle phezu kwempilo yakho ugcine usudidiseka umqondo noma ugcine usuwumuntu usuthatha izinqumo ezingenasidingo noma izinqumo ezingezinhle empilweni yakho ezizokwenza ukuthi impilo yakho ingahambi kahle noma kwesinye isikhathi uzoziphuphuda kotshwala uphuze uzudakwe kodwa ukhombiswa mhlawumbe uthola ukuthi vele khona inkinga osubhekene nazo ngithi yabona mhlawumbe sekubika kona vele lezo nkinga cha kunenkinga wena obhekene nazo ngithi yabona okufunekile nawe nje usutshengiswa ke uzame bakithi ngoba liyiphupho elingelihle liyiphupho elibuphupha uphuze utshwala uze udakwe zikhona izinkinga esuzokhungatha ukhona izinto eziningi ezingezohamba kahle phezu kwempilo yakho okay kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka uziphuphe uphuza utshwala besintu mhlawumbe ukhona namasayida zonke lezi zinto ezinjenganalezo kodwa uthola ukuthi uyaphuza nje ukhomba uthola ukuthi akungeve ngoba kukhomba ukuthi khona okubo kusekuzokwenzeka kwena kodwa uthola ukuthi kukhomba ukuthi kukhomba ubumnandi obuzayo phezu kwempilo yakho kukhomba nje injabulo ezoba khona wena empilweni yakho noma ukhomba isimo sokusona ngaleso sikhathi uma ngabe umuntu othola ukuthi izinto zakho ngathi zihamba kahle bese uziphupha uphuza izinto ezifana nalezo kusokukhomba ucha khona okuhle okuzayo noma okwenzakalayo phezu kwempilo yakho ngaleso sikhathi okay bese kwesinye isikhathi ke uzothola ukuthi umuntu uzothi cha mina njalo ngiphuphile kodwa ngithe noma ngiphuza khona benginikeza ngakithi yabona noma ngabe khona bekunikeza wasuwaphuza okukhomba ukuthi uphuzisiwe kwesinye isikhathi kwakona ke nje ukuphuphuthela kodwa ukuphuza akuvamisile kona ukuthi kube izinto ezizohlezi zikhomba okuhle ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi abantu bakini bekukhombisa noma bekuxwayisa ukuthi khona ukuganga osuke kwenziwa kuwena kwesinye isikhathi ngoba kungenzeka uphuphuza utshwala kanti ubusudliswa kodwa manje ukudliswa kwakho njengoba uphupha uphuza nje ingoba njengoba bekuvezela ngotshwala ingoba inhloso yomuntu osuke kudlisa ngaleso sikhathi usuke ufuna ukuthi ube umuntu ozogcina ungelutho empilweni yonke into izamayo kodwa ingabi nayo inqubekela phambili nasiyamazi umuntu uma ngabe sephuza utshwala izinto azenzayo ukuthi ugcina umuntu osesikhathi abantu abafaka kodwa umuntu ugcina senza izinto ezingekho right kanti futhi utshwala buyawudunga umqondo manje abantu abadala ngaleso sikhathi noma ngabe uzoziphupha ukuleso simo kusuke kukhomba ukuthi kukhona kwesinye isikhathi ukuganga okwenziwayo ngawe noma kukhona into kwawena noma ngabe umuntu ophuza utshwala ozofakelwa yona otshwaleni uzodliswa ngabo utshwala kodwa nje kusuke kuyiphupho elingelihle bakithi lelo ngoba lisuke likhomba ucha empilweni yakho kukhona izinqumo nakhona osuke uzozithatha ezingalungile kanti futhi kungenzeka ukuthi khona ukuganga osuke ukhona wena okwenziwayo ngoba kufunakala ube umuntu osesikhathi ozoba umuntu ozokuhlezi womela utshwala kube ngathi ungahlala uphuza ugcine ube umuntu yonke imali efika esandleni sakho uyisebenzisele utshwaleni ungabi nayo into eyinqubekela phambili ingakho kwesinye isikhathi bakithi uzosiphupha umuntu ophuza utshwala okay bese kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi umuntu ezingiziphuphe ngihle kodwa manje besiphuziwa yena ngithi yabona so kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi bekhanga ngibonile utshwala kodwa bebe ngathi bekuyiwayini ngathi besiliphuza kwesinye isikhathi kuyenzeka uziphuphe uphuza iwayini kodwa kungeve ngoba kuyiphupho nakhona ke elibi kodwa kwesinye isikhathi iwayini liyasho okuhle nakhona kusho injabulo nakhona okusuke izinto ngoba kwesikhathi sothanda ukuphuza amasayida nalo iwayini nalo kwesinye isikhathi liyakusho lokulisho intokozo intokomalo esuke izoba khona empilweni yakho ngaleso sikhathi kanti kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uziphuphe uphuza utshwala kanti ezidalweni kunomsebenzi abantu abangasekho abawukhalelayo noma abawubasayo abawudinga ukuthi ekhaya wenzeke noma wena qobo lakho ube umuntu ozowenza simo salowo msebenzi kuyenzeka bakithi uphuza utshwala ke kanti abangasekho khona lento abasuke beyifuna ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi namhlanje nicaciselekile ngawo amaphupho izophinda futhi ibonane ngokuzayo sokwazana